inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelela ubaba umfundisi uJali. Ngibingelela ubaba Khoza. Ngibingelela umama bonke noSunday School nabantu abasha egameni lenkosi yethu uJesu. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane ngokusizwa inkosi ngizoqhubeka uhlelo namhlanje uJesu Kristu inkosi. Ngizocela sivule emaqhulumweni 56 sihlabelele emva kokusocela ubabujala sivulele inkonzo. Thina sihlengiwe igazi lika Jesu, yebo sithengiwe igazi lika lona lasophela lona lasophela lapho esithethelela igazi lika likuthula kwethu likuthula kwethi igazi lika nenjabulo yethu igazi lika amacala onke nazizono kupheliswa konke igazi lika likuphila kwethu likuphila kwethi igazi lika lithemba lethu igazi lika lapha emhlabeni nxasise ulweni noma ekufeni igazi lika balibonga bonke igazi lika indumiso yonke igazi lika yabasembusweni besho bonke amen igazi lika balibonga bonke igazi indumiso yonke igazi lika yabasembusweni besho bonke amen igazi lika Jesu. Sizodlulela enkonzweni yobufakazi noSunday School egameni lenkosi yethu Jesu Kristu inkosi. Namhlanje ngiyacabanga ukuthi nekhwaya izoba khona.
noma engapracticeanga kodwa izoba khona. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Bazalwane, ubufakazi bami ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu empilweni yami. Ngibonga ikhaya lezwi. Yazi lento yokuthi ikhaya lezwi ngathi ngalokho ngikusho njalo ukuthi uNkulunkulu wami ngiyabonga. Ngibonga ikhaya lezwi, ngibonga izifundiso zasekhaya lezwi. Ngibonga izifundiso sengidlulile ekhaya lezwi nezasentabeni endlu kaJehova ngiyabonelelwa. Ngimbonga kakhulu uNkulunkulu Baba. uNkulunkulu Baba into angenzele yona ngomkhosi ka21 days. Bazalwane ngisebuhlungwini ngigula kodwa